Sibingelele phinde sibonga kubona bonke abantu abakwazi ukusubscribe, aba-like, abakhomenta. Sibonga kakhulu bafethu nani bodadewethu, ngiyathokozisa lokho. Lapha ngifisa sikhuluma naye insizwa okuthiwa uThandazane wakwaMncube. Ngiyacabanga ngaseNkandla, angixolele uma ngingashongo kahle. Insizwa esineminyaka ikhona endimeni yomculo wamaskandi. Ubengazi ukuthi waye ecashile mhlawumbe kubanye abantu. Njengami nje umuntu obengenalo ulwazi ngayo insizwa le yakwaMncube uThandazane. Kodwa kule album ayikhiphile last year kuyavela ukuthi yena indoda inesasasa, inogqozi, inofuqufuqu, into eyenza iyayazi. Ukhiphe icwecwe lakhe linengoma eziyishumi eziwu-10 ngawo uJulayi mangicabanga. So leyo ngoma le ayikhiphile eyayihamba phambili ayimnandi kakhulu. Le ayicula engathi umixe ngendlela yakwaShembe, yathusa kakhulu leyo ngoma le. Kodwa manje sephinde wahlabana ngenye ingoma yadlula kwi-1,000,000, yes. Engomeni yakhe ethi ngicela ukuhlakanipha isihlanze i-1,000,000, isihlanze i-1,000,000. Le ngoma yakhe ebeyihamba phambili bengikhuluma ngayo le yayithi sasibaningi, isi-1.8 million views ku-YouTube. Siyabonga ukuthi le nsizwa igcina ivele ibonakala ebantwini. Angazi ukuthi umsebenzi wayo ucashiswa yini ngoba ziningi iy'ngoma nama-album awakhiphile kule minyaka eyedlule. Akukho ukuthi ubengaculi, akukho ukuthi futhi mhlawumbe ubengawumaketha umsebenzi wakhe. Kuyavela ukuthi konke ubekwenza naye waze wakuveza ukuthi akazi ukuthi bekwenzakalani, noma beyitshela ukuthi abahleli bemcimbi maybe bathule ngoba bethule. Kodwa manje siyabonga ukuthi sekuze kwavela ukuthi ithalente likhona, and sibonge kuyiphucuzeka last year abakwenza abafowethu baseNkandla onjokwe baba nesandla. Ngiyacabanga noKhuzani ukuthi agcine abekhona kuyimpucuzeko. Siyabonga futhi nakuMthandeni SK Mfokamanqele, le nsizwa wayincokolisa kahle laphana online. Ethi Mfokabani, Mfokakebhisi, ethi kuphambane ama-voice kama-yoghurt esikoreni, isikora awukwazi ukusiswela. Kwaba i-marketing enhle kakhulu le eyabuya ku-SK ukukhombisa ukukhula noku-understanda igame kamaskandi ukuthi kumaskandi akuliwa, kuyadlalwa. Ezinye izinto ziyenzeka zona kube serious, kodwa phela kusuke kuncokoliswana abafowethu. Sibonge kakhulu. Right, abantu kuse bayawubona ngomsondo lensizwa kuyayikhulumela-ke, iyangena kubantu bayayithanda, amagigi yawathola, iyaphefoma endleleni iyibona-ke ishare amavidiyo lapha kade ikhona. Sibonga kakhulu, kuyathokozisa-ke. Engathi insizwa ingaqhubeka yenze kahle-ke, yenze nezinye izinto-ke, ikhuphuke kakhulu kuleli zinga elikulona. Igiya evele ngayo lihle kakhulu, kodwa akhuphuke-ke. Sibonga kakhulu na ingoma yakhe akayenze kaZahara, zonke nezinye iy'ngoma. Siyabonga, nisakahle, sohlala nokuzayo.